Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande uyakubingelela, dlala ifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu osithandile ukuba silibone usuku lwanamhlanje. Luhle, luyancomeka kakhulu njengoba sifunda ukubonga konke, ngoba konke kuyintando kaNkulunkulu ngathi. Noma lukuphethe kabi usuku, noma uzwe indaba ezibuhlungu, noma uyagulelwa, konke masimbonge uNkulunkulu ngakho ngoba kuyintando yakhe kuKristu Jesu. Siyambonga-ke uNkulunkulu. Ngikhumbulile namhlanje ngihlala ngithi ngizoninikeza ama-figures ngikhohlwe iy'balo ezishoyo ukuthi bangaki abangenile kulo mkhosi ebesikuwona umkhosi wokubonga emva kokuba kade singene emkhosini wephasika akwangahamba kahle. Emkhosini wokubonga bangakanani abangenile? Kuyajabulisa ngendlela emangalisayo. Yebo, sibaningi ngaphezu ka-4,500, kodwa abantu abangenile emkhosini 735 abarekhodile, ababikile ukuthi bayangena emkhosini 735. Ngiyazi-ke ngoba khona abasaqhamuka namanje bethi bayaxolisa ukungasho. Kusho ukuthi bakhona abanye kungenzeka ukuthi bangenile emkhosini, mhlambe singathi i-rough figure, ifigure nje i-rough, plus minus 1,000, okuyizibalo ezinhle kakhulu uma ubuka u-4,000. Futhi okusinika ukuthi ngabantu abawu-1,000 bengenile emkhosini, singawuguqula lo mhlaba, singawuphendula siwenze ube upside down, siwudlela uNkulunkulu lo mhlaba. Abantu abaningi kangaka plus minus 1,000, wona nje to be exact lo 735, isimangaliso leso. Abantu behlangene bekhuleka bemoya munye. Hayi ngeke bazalwane, uSathane akana chance. Asingamvumeli uSathane. 735. Ungathi uJesu uphendulile umhlaba ngabantu abawu-12, ngcono ngiqale kanjalo, abawu-12 abafundi bakhe. Uphendula umhlaba ngabantu abawu-12. Bangakanani abalandeli bakaJesu ngabantu abawu-12? Yebo, ka-12 wabe wahlubuka, kodwa nje ekuqaleni abantu abawu-12 uphendula umhlaba uJesu. Ngabantu abawu-100-ke, ngalo 735-ke, uma sonke 4,500 singangena emkhosini sonke, awucabanga into engenzeka ingakanani? Cabanga umqhele wakhe ezulwini, ngoba sizoyiphendula indawo esikuyona. Indawo nendawo kuyo izophenduka nomakhelwane bakho. Hawu bafowethu, siyaziyekela nje, siyaziyekela ukusebenzela uNkulunkulu. Kodwa ngiyamdabukela oselizwile ubizo kodwa engasebenzi, engenzi lutho ngalo. Ngiyamdabukela. Ngcono mhlawumbe ongakaluzwa kunoselizwile engalenzi. Sibakhulekele bangcwele abantu asebelizwile ubizo bengakasithathi isinyathelo sokuqala, bengakamthathi u-step 1, badinga imikhuleko, baphiwe isibindi. Ngoba uJesu seyabuya, icala elikhulu kabi lelo. Ukuthi ubiziwe awukwenza okushoyo, kodwa kuphela engifuna ukuqaphele ilokhu: sibizwe ngendlela eziningi ezingafani. Musuvela uyeka umsebenzi ungekho sure ukuthi ubizela ukwenzani. Angiphinde futhi. Musuvela uyeka umsebenzi ukuthi unobizo ungekho sure ukuthi ubizelwe ini. Buza uNkulunkulu, umcele, Nkosi ngicela ungitshele ukuthi ufuna ngikwenzeleni, kanjani. Yebo, ufuna ngiyoshumayela kanjani. Ziningi indlela zokushumayela. Ake ngilinganise nje ngento ekhona. Ubaba uJala eGoli
ukufaka iy'nkonzo zasekhaya lezwi ku-YouTube, ukushumayela lokho. Inkonzo abizelwe kuyo, ubiziwe ubizo lwakhe, uyayenza. Yayibona loo nto le? Akumbizi ukuthi akayeke umsebenzi, kodwa uyakwazi ukuyenza le nkonzo enjani? Esebenza. Khona abantu ababizela ukuxhasa umsebenzi kaNkulunkulu, njengalaba besifazane lapha kuLuka chapter 8 ababehamba noJesu. Abanye babo ababenemali bezigwili behamba noJesu bexhasa umsebenzi. Khona abantu ababizelwe ukufaka imali emsebenzini kaNkulunkulu, ubizo lwabo nje lolo. Abanomqhele bahlalela ezulwini. Khona ababizelwe ukudumisa nje. Khona ababizelwe ukukhuleka nje kuphela. Ziningi izinto esibizelwe. Ingakho ngithi uma uzubizo, buza bese uyenza. Siyambonga uNkulunkulu. Ngize ngifike lapho nje ngibonga uNkulunkulu ngaleli record abantu abawu-735. Mangaphazama abantu abaningi esake saba nabo bebamba umkhosi babengaphezudlwana ka-100 beriphothile. Angibali abangariphothile ngoba ngibazi. So-ke this time around babewu-735. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Ngicabanga ukuthi-ke on that note, nakho okunye kufanele ngikusho. Namhlanje siyagcina. Ukunika ithuba laba bantu abaxolisayo ngezinto abazenze ngePhasika. Ukubanika inkundla yokuvela ekhaya lezwi, siyagcina namhlanje. Okungikuthi sizozwa abagcinayo namhlanje mabekhona abaxolisayo. Wonke umuntu ozithola onile ngesikhathi sePhasika uzobhukha, obhukile a-ede kwilist yakhe. Asisezofaka lutho ekhaya lezwi olihambisana nesixoliso sePhasika. Siyagcina ukukufaka namhlanje. Kusho ukuthi kusukela kusasa asisezoqhubeka nakho. Ngiyabonga, bengifisa ukuthi ngidlulise leyo nto ngaze ngikhohlwe. Kusho ukuthi soqhubeka kanjalo-ke. Wonke nje umuntu ozizwele enotho lithinta iPhasika afuna ukulilungisa uzobhukha abhale phansi sikhulume ngalelo langa. Kodwa njengamanje basangangena abafuna ukukwenza. Kodwa nje uma kufike kimi seku-after sengikhiphile ntambama, kusho ukuthi-ke hard luck, ngeke ngisakufaka. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela sikhuleke. Sengithi siyokhuleka, angithi ngoba ngizosukuma la ngiyoguqa. Ngizoba ngikhuluma nje-ke ngiyasukuma. Asiguqeni-ke bazalwane, sikhuleke. uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngakho konke, sinikela kuwena le nkonzo. Kakhulu sibonga abantu ababikile ukuthi bangakanani ebesinabo emkhosini. Siyabona Nkosi ukuthi ngalaba bantu uma bezothembeka kuwe baphila impilo yobungcwele, umhlaba singawuguqula, siwuguqulele wena. Siyacela-ke Nkosi usibiyele ngabanye umbrella yakho eUroma 10:9 ihlale phezu kwawo wonke umuntu, iprotection yakho osekhaya lezwi nosentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Bangcwele, asiqhubekeni-ke nenkonzo yethu. Ngiyabona ukuthi seku-9 minutes, kulungile-ke. Sizofunda abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha, vivinyani konke nibambisise okuhle, dedani kukho konke okubonakala kukubi. Ngifunde baseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-22. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to verse 22. Sigxile kakhulu-ke ekumbongeni uNkulunkulu ngokuba noma yini esehlelayo
iy'ntando kaNkulunkulu ngathi. So sigxile kakhulu-ke kumbongeni uNkulunkulu, siyamtusa, siyamdumisa, bese siholeleka-ke kwilona ihubo 103. Siholeleka kulona ihubo 103 elikhuluma ngokudumisa-ke uNkulunkulu. Ngivula lona-ke ihubo 103. Lesikade sivele-ke sidila novesi 2 uthi, mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Masingakhohlwa abangcwele imisebenzi yonke yakhe yomusa. Saseke siya kwihubo 37 lasikhuluma khona ngenhlanhla yababi. Ngizoqala kuvesi 9. Ngokuba ababi baza kuchithwa, kepha abalindele uJehova bazolifa lomhlaba. Ababi bazochithwa, bazalwane. Ababi basazophonswa echibini lomlilo, in the lake of fire, elivutha umlilo nesibabuli emva kokwahlulelwa. Ngisho ukufa kuzophonswa khona, nehayidesi lizophonswa khona. So ababi bazochithwa, kepha abalindele uJehova bazokudlifa lomhlaba. Angithi phela sizobuya sizophila kulo mhlaba omusha. Kuzobe kunomhlaba omusha nezulu elisha. Kulo mhlaba omusha kuzobe kungasekho ukona. Kulo mhlaba omusha uSathane uzobe ephonswe echibini lomlilo. Lithi izwi lenkosi, akekho omunye ofundisa omunye ukuthi yazi uJehova, ngoba wonke umuntu ovela amazi, ngoba sobe sinomoya kaNkulunkulu phakathi kwethu. Khumbula u1 John chapter 2 verse 17, izwe liyadlula nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu umile kuze kube phakade. Izwe liyadlula, ababi bazochithwa, kepha abalindele uJehova bazokudla ifa lomhlaba. Verse 10, kusengumzuzwana omubi engabe sababikho. Isikhashanyana esincane kabi sisele, omubi ngeke sababikho nje emhlabeni nje. Kuyakuthi lapho uhlola indawo yakhe uyakube engasekho yena omubi loyo. Kepha abathobekileyo baza kulidla ifa lomhlaba, bathokoze ngokuthula okukhulu. Abathobekileyo labo. Athi verse 20, ngokuba ababi bayakubhubha, izitha zikaJehova zinjengobuhle bamadlelo, ziyakunyamalala, zinyamalale njengentuthu. Obani labo? Izitha zikaJehova. So kukwena-ke mntakababa ukuthi ukhetha ukuba yisitha sikaNkulunkulu noma ukhetha ukuba yisitha sikaSathane. Kodwa ngiyakudabukela uma ukhetha ukuba yisitha sikaNkulunkulu, ngoba uthi verse 20 woMahubo 37, ababi bayobhubha, izitha zikaJehova zinjengobuhle bamadlelo, ziyakunyamalala. Ubuhle bedlelo buhamba ngesizini. Mase kusebusika buyaphela ubuhle bedlelo. Liba lihle idlelo nini? Ehlobo. Nakhona ehlobo uma iy'nkomo zingena zidla, buyaphela ubuhle bedlelo. So ababi-ke bayobhubha ngoba banjengobuhle bedlelo. Laba ababi bazonyamalala njengentuthu. Intuthu yazi smoke, into ubala ivele inyamalale. Bazalwane, akungabikho umuntu ozikhathaza ngenhlanhla yababi. Ungazikhathazi, ungabi namhawu ngabenzi okungalungile. Abanye baze bayisole ethi kodwa ngazalelani kuleli khaya elikholwayo, awubheke obani bayikhululekele. Mhlambe nawe umdala nje usakwakucabanga, awubheke uhlehle ubuke laba ababekhululekile, wena ungakhululekile. Baphi namhlanje? Bayini namhlanje? Abanye sebafa, kodwa wena uyaphila. Bebulawa yikho ukuthi iy'nsuku zomuntu omubi zimfushane emhlabeni. Zinjalo nje. Kodwa sikhona-ke nesikhathi, uma ufunda Isaiah 57 uverse 1 and 2, la uNkulunkulu emthatha khona omuhle, kodwa abantu bengaqondi. Hayi benga-understand, kanti uyamophula ebubini. uNkulunkulu uma ebona ukuthi ngendlela omkhonza ngayo, omthanda ngayo, uzogcina uwile, avele akususe emhlabeni, akuthathe akusondeze kuyena. Ufunde Isaiah
57 verse 1 and 2. Uthi uNkulunkulu omubi uyahamba emhlabeni abantu bengaboni banganaki, kanti uNkulunkulu uyamophula uyomphumuza. So bazalwana, siphumeni ohlangothini lwabantu ababi. Yonke nje into embi yehlela abantu ababi. Ingemehlele mhlawumbe manje kodwa izogcina imehlele. Nawe ingeke wehlele into enhle manje kodwa kumnandi unenguna phakathi, uzojabula inguna phakathi. Ngakho-ke simkhonzeni uNkulunkulu wethu, masimthande uNkulunkulu wethu, sizinikele kuNkulunkulu wethu. Uyikho konke kithi, ngaphandle kwakhe asilutho. Okwakho nje wena yenza sure ukuthi umamukelile ukuze uphiwe amandla ukuthi ube ngumntwana kaNkulunkulu, ngoba bonke abamamukelayo baphiwa amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Okwethu masithembe kuJehova, senze okulungileyo, simthembe uJesu wethu. Wayengeke asifele esiphambanweni engathembekile. Themba uJesu wakho, wenze okulungileyo, uhlale ezweni, uzondle ngokwethembeka, uzondle ngokukholeka. Zithokozise ngoJesu, zithokozise ngoJehova, ikhona eza kukunika ukufiswa inhliziyo yakho. Awukutholi nje ukufiswa inhliziyo yakho ngoba uzithokozisa ngezinto zezwe, uzithokozisa uyabhenga ngemidanso, ngamaklabhu, uhamba amaklabhu, wenza konke nje, uyakwanhliziyo ngisi. Kodwa emva lokho ubusubuye, ngicela umkhuleko, ngicela ukukhulekiswa, impilo yami imile nje. Izime nje impilo yakho ngempela kahle kahle. Yini ungazithokozisi ngoJehova? Ngiyacela siguqe, sikhulekeni bazalwane. uNkulunkulu onomusa, babongcwele, siyabonga ngezwi lakho, busisa lona loyo lalele ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo uthi uJesu Kristu uyinkosi.